phambi kokuthi sikhulume ngeDubai. Yiyo le voice note esezizutha idatha kuzo. Hayi ngiyajabula ukwamukeleka eSouth Africa. I'm back home now. Siyakwamukela. Ngiyaqolisa ukukhuluma isiNgisi siyayiphunyukela nje. Bengithi usaphethwe ijet lag phela mayelana nohambo olude oluvela eDubai. Lutho ntombi phela. Ungibiza amahora amaningi emoyeni hayi sesikujwayele. Ngiyabingelela nje abalaleli bokhozi, ngibingelela ama-Blue Nation, ngibingelela abaculi bakaMaskandi, ngibingelela bonke abaculi lapha abakhona lapha eNingizimu Afrika. Ukhuzani kusengaphakathi manje endlini zomsakazo uKhozi FM. Ngiyajabula ukuthi namhlanje nikhulume nami emsakazweni oyintandokazi. Sibonga ekhuzani ya kwahanjwa kwayiwe eDubai kusukela ngomhla kabani ubuye izolo ebusuku sekuhamba isikhathi singanani. Mina ngibona nje ku social media ukuthi hayibo kwaze kwabhizi kwaze kwakuhle. Kuhanjiwe ngoba mawuzokhumbula kuhanjwe lapha ngeviki leli lomhla ka14 so ngengakusho nje ukuthi umuntu ukwazile ukuthi afunde okuningi ngaso lesikhathi asisalile singanzelwa ku7 days. Ngafunda izinto eziningi, ngafunda ukuthi umculo walapha eSouth Africa uyigugu emazweni angaphandle. Imvunulo yala eMzansi iyigugu. Nekubangana ukuthi bengibizwa ngenkosi lapha na bengibizwa ngenkosi apha kwabona ama video. Bekuthiwa this is a king of the Zulus because ngoba lebona ifake imbatha ngafaka umqhele ngafaka ibheshu ngafaka isinene ngayisinto sakithi kwaZulu emazweni angaphandle okuyithuba leli engazi ukuthi ngempela ngiyolikhosha makwenze njani ngoba into lenkulu kumina engangazi ukuthi yoshana izikhathi njengomuntu ophakamisa iflag yamasandi emazweni angaphandle. Sasabonga Khuzana hayi cha usimele impela yabona umusuthi nje ufake nebheshu qedile ke nje lapho manje Khuzani mayelana nokuthi ke amanye amazwe osafisa ukuthi uhambe suhamba amazwe amaningi njengoba nje eDubai niqhubha kubona indaba yokuthi singabantu siyobani samaZulu siyobani ikuphi nala usafisa khona enhlizweni yakho nethimba lakho ukuthi hayi fanele sivele mhlawumbe eChina noma ikuphi. Njoba ngisho nje madlala ukuthi South Africa nasengiwenzile okuningi njengenkosi yaMaskandi ngoba eDubai ngekukholwa ukuthi noma ngibiza noma ngifake stage this is the king of Maskandi bengibizwa nje kanjalo so ngiyafisa ukuhambela amazwe njengoba sengiqalile njengoba sengiwenze konke eSouth Africa kodwa manje i-competition yami sengifuna ibe semazweni angaphandle ngoba eSouth Africa senginqobe konke okuningi ngendlela engangifisa ngakhona manje sokuyithuba lokuthi ngiqalile ngabala ngathi 1 sengifuna ngibheke ke going forward ukuthi yini manje sengizohlaba ngayo ngihlaba izizwe nezizwana ngalomculo wami ngoba ngangazi ukuthi iphimbo lami liyohamba lize lifinyelele ngisho nasemazweni angaphandle ngoba sazi ukuthi la eSouth Africa engixabane kakhulu bengikhuluma nje la ukhozini ngihlukanise unyaka lo nyaka nje esikuwo wahlukanisa ingoma yami lebe ngiperforma elokhuzeni eDubai ngingakwazi ukuthi ngishaya amaciko alapha eSouth Africa ahlonishwayo ngaqhathwa na wonke ama-genres sakwazi ukuthi ngalida indaba yokugcwalisa inkundla yemabhida ngoMaskandi so i-competition manje sengibheke emazweni angaphandle ngoba la eSouth Africa ayikho i-competition izwe lonke la South Africa livumile ukuthi hamba mfana uyosimela emazweni. Khuzani kuKhozi FM wasichazela mnandi impela ukuthi hayi international competition yakho manje la izobe isikhona sesokubheka khona ke impela sibonge konke okuhle ukuphakamisa iflag lasemzansi kwamanye amazwe sithemba ukuthi khona usiphathele kona ke eDubai ke sobonana cha engakusho nje madlala ukuthi abantu ngibonge kakhulu iMulti Choice ngibonge kakhulu nenkampani zonke beyisebenzisana nathi kulolu hambo ngoba okunye bangalwazi ngalolu hambo singakuthazi ukuthi lapha yana umcimbi besiyakuwona uvulwe iExpo 2020 Dubai la khona eattendwa amazwe more than 192 lapha na izwe nezwe liya negugu lalo
njengoba besiye lapha njengamasonjiko siyigugu la South Africa besiyokhombisa ukuthi siphethene South Africa masiya lapha besiyothi showcase the content. We were there to tell the story of the South Africans. So besiyophakamisa iflag la South Africa. Ingakho ngolosibili bengiperforma kwi-SA Pavilion. Kwi-Expo kunama pavilion wonke amazwe. So mina bengiperforma kwi-SA Pavilion la khona bengidayisa khona ngitshela amazwe amanye ukuthi this is what we have in South Africa. So bengilapha ngidayisa South Africa ngegugu lakithi engithi namhlanje South Africa iyaziwa bayaza ayizonke ikhulu zamazazi lapha kwi-SA Pavilion ziyazi ukuthi yini eyenzeka eSouth Africa. Konke lokwenzeka ngothando nangesupport esinikezwa abantu baseNingizimu Afrika. Ngiyacela ukubonga kuwona wonke umuntu ongisekile azi ukuthi uKhuzani uyohleze khona eumele uMasana. Khuzani ube nosuku oluhle.